Uma kuwukuthi kudlula umuntu emndenini obese engasenalo unyawo noma efakwe insimbi ngaphakathi, uphinde futhi kube umuntu othola ukuthi noma kuthiwa unasiphi isimo sokuthi ube ngasenalo, ngabe kuthiwa unensimbi mhlambe ofake zona ngaphakathi, ungabe kuthiwa akanalo total unyawo. Uma ngabe edlula ngisho uthi uyigulele, kodwa lowo muntu uyaphoqa ukuthi kufanele kube nemidati yokuthi alungiswe udaba lakhe, njengokuthi nje kufanele exhunywe umlenze, kufanele kukhishwe insimbi leya ngaphakathi. Konke lowo msebenzi lo wenziwa ngesilwane noma wenziwa ngenkuleko abayibiza ngembuzi. So ke ningamfihli umuntu emndenini ekubeni kodwa umlenze akanawo, niphinde futhi nimfihle ngebhokisi. Isikhathi esiningi amabhokisi amvimbela umuntu ukuthi afike emndenini wakubo, kanti mangabe kuwukuthi semakhaya, ngiyakubona la eThekwini vele into eningi la eThekwini kunzima ukuthi uyicontrol, kodwa abasemakhaya ikakhulukazi uma ngimbiwe emakhaya isikhathi esiningi uthola ukuthi kwenziwa into ekuthiwa igumbi. Kulelo gumbi umuntu ayimthinta inhlabathi, akabhekane nezimo ezinjengenhlabathi, uyizwa ngendaba ngoba umuntu uyakhishwa, kumele ekhishwe ebhokisini afakwe kuyigumbi, khona into ekuthiwa igumbi, ukuze umuntu afakwe ecansini kwendlalo bese efakwa phakathi, ukuze umuntu eyokwazi kube lula ukuthi engavayeleki nasemndenini wakhe. Uthola kwesinye isikhathi uyamphupha kakhulu kanti wamfihla ngebhokisi, kanti futhi nanohambo lwakhe akamukelanga emndenini ngoba wayengasenawo umlenze, walimala. So ke imbuzi le kufuneka imxhume umlenze. Uma ngabe uthi unensimbi ngaphakathi, kufuneka efake insimbi la enyaweni noma emlenzeni, kufuneka ekhishwe noma la afake khona insimbi. Uma kunento ngothola ukuthi iyabonakala ukuthi le isicanga zalwanga naso esenzekela emhlabeni, wasuka ingalo, ungabe kusuke ini kuyena, kufuneka lonto ixhunywe ukuze angabi nenkinga kusasa, angamukeleki emndenini. Kanjalo noma uthi ubhala i-tattoo asehluleli la, siyalungisana. I-tattoo ayimukeleki kwelamathongo, umzimba nje mangabe unento engahambi kahle awumukeleki kwelamathongo. Ngiyazi khona idumbu ezobuza ukuthi uwazi ngani ngoba phela vese abantu bazidumbu. Ngisiza abantu ke la, hayi idumbu, abantu abaphilayo. So ngisekuthenini ke liqaphele izimo kanjalo ukuze kusasa engathi umuntu lokho hamba baba akaze ngimphuphe, kanti uyise ubhekene notalatiya, ngishethi uyabuza osho emndenini ukuthi hayi bo nginenkinga e1 no2, akakwazi ukufinyelela emndenini wakhe, noma uyaphupha kakhuluma ngoba bamngcwaba ngebhokisi, wafika emndenini waxoshwa futhi nakhona ubengasenawo umlenze. So izinto efuneka ilungiswe lezi, ingakho ngaveza ukuthi izinyo mangabe udlula emhlabeni uyakhishwa. Qapheleni ke bafowethu lonto inkinga kakhulu kubantu mangabe behambile abasuke beyimndeni yethu. Ngiyabonga kakhulu ngethuba.